Time. Hibo. Umanyulu uqhamukaphi lo manyule lo? Yes. Yiyo le. Ayiyo ngempela. Ayikade nami ngizama ukuyi-ona. Yini manje? Hayi hayi. Ifino rice. Afu wayishiya nje wasephuma khona la bephuthuma khona. Hayi, umuntu uzosifika lezi station kanje. Hayi, nami angikho noma ifile noma ikhale kodwa ngibona ikhaleke ngiyangwazi. Seyiphala lo manje. Ngawenze njalo. Ndoda umdala ngamhlulo on TV. Hawu i-ona phela wena bhuti omdala. Ngoba ngathi wazi kangcono. Hayi usingazi kangcono uthi nawe uyahluleka. Hayi i-ona. Phela leli bahle izinto niyazazi. Buka le I-ona phela bhuti. Hayi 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 avesiye. Hawu isihlulile manje. Hayi ngihlulanga. Hayi okay. Avesiye. Hayi okay. Hayi. Uthabisa. Awusondele ngala. Awusho Thabiso. Mubu tha ebusuku. Thambi, ubhuti omdala wangibiza wathi angithi ngiye egrawundini. Ngase ngacela ngathi angeke ngifune. Khona umfana okuthiwa uBoy Boy ehlangene naye. Wangibuza inombolo ukuthi ngiyayazi ngathi cha. Wangibuza ukuthi ngiyafuna yini ukufunda ngathi eh ngiyafuna ukuyifunda. Sase sahamba saya endlini yethu. Wafike wasitshontshisa i-TV. Futhi leyo TV uyidayisile. Akafuni ukusinikeza imali. Wena usufuna ufunda iy'nombolo. Ufunda iy'nombolo umncane. Ufunda iy'nombolo wena. Oh, so wena usuwazi boy boy. Boy boy lo mfana wakamkhize. Ngikhuluma nawe wena manje. Yeah. Ayizomele ngeke uphi wena phone yena? Bahambe baba uthu. Hayi. Ufuna ubugebengu nje. Usuyiphara wena. Akaze ngalizala mina iphala yezwa. Angikaze ngalizala mina iphala yezwa. Ukuphinde ngifuna ukuzwa ukuthi wena uwahambana no boy boy. Ungaphinde futhi uhambe leyo leyo loyo singaphinde kuthathe la. Leyo leyo sifuna ukuphana ngiqhumise yezwa. Ngizoqhumisa mina yezwa. Se phuma. Phuma. Mushe useza lamaphara njalo. Khuzana nalezi zinto. Ay. Kumele ngishayele lo mfana lo walapha umkhizi. Uthi ngifonelele iphara lakho lapha ekudala lapha kamkhizi. Yazi. Ya ndoda. Hamba kahle. Hayi. Noma ngikubona umqondo. Ukuthi nje nginenkinga la ukhuze leli gundane lakho leli. Lifundisa abafana bami ukuphapha. Lalela-ke Gcwaba ngaze ngithume mfana mina ucela weba Gcwaba. Ngithi khuza leli gundane lakho leli elifuze wena nencegele ngithi fundisa abafana bami ukuphapha. Eyi labo bafana lapho Gcwaba esho ukuthi bayakuthanda. Bahambile bayotshontsha enduneni i-TV ngithi ladayisa kodwa abafana bangayiniki imali. Tshele lelo phara lelo ukuthi ngithe angiphinde futhi. Wefana kaMkhize. Gcwaba. Ngiyakukhuza, khuza leli gundane lakho. Gcwaba kwami umfana ngokumenze lutho kwakulungela Gcwaba kwami umfana ngokumenze lutho. Isexwayiso lesi njengamanje ngiyakuxwayisa. Gcwaba awuzami. Fuck secishile. Boy boy. Wow. Woza la. Yini le ngizwa? Yini ba? Sewuntshontshe i-TV yenduna. Hayi awaze ngenze lona bangisobela. Awungenza isilima. Cha. Ungenza isilima. Oh baba. Baba ngiyazi. Eh? Ngiyazi. Eh? Baba i-TV ngidayisile. Ye wena. Ye wena. Udayisele ba? Ngidayisele umqhathi. Mamalini? Ngo-700. Ha. Hamba uyilande leyo mali. Eh. Sibona. Ish bhuti bengizoxolisa bhuti mayelana nakho ngize ngihamba ekhaya. Shonile shoni baba masibili. Kwangasiyona inhloso yami ukuthi imali yami ukuthi nami futhi ungasilethi ngiyofihla imali ngoba ngaphaphile ungasilethi ngalokho. Ngizoxolisa manje. Ngizoxolisa manje. Awuxolela ngokuxolela kodwa ubamba. Cruz kuyafihlwa ngomgqibelo uyazi. Hey, lapho. Le mali leyo uzoyithatha ibuyisele le iphuma khona. Utshele ubhululu bakho nibambe i-TV niyibuyisele lapha abantu. Uyazi? Otherwise shaya. Hayi kodwa kunenkinga nina. Hayi bo. Hayi. Waphinda amazwi akho wawaphumile. Hayi bo ndoda, fika ekhaya mina. Kuthi unenkinga nina. Ndoda ngithi phinda amazwi akho wawaphumile. Yini? Usugqoke iphenti yini manje? Uyangisaphi? Ngami ungazongijwayela. Yona ngiyakubona ukuthi ngiyathanga usabi. Losizazi ngamanje uphinda amazwi akho. Eh, zingakhala manje. Umule ijazi ubeke phansi ubone insizwa ke mawuthanda. Ingane yakho usamncane. Hey, yini manje? Wama kanje la. Uyalizwa. Hayibo, nangu Rash, wafutheleka. Wamkhwaykhwayi wanjena nje wena. Yini manje? La. Le TV ofike nayo washiya wena zishaphi ngani? Bafu. Sengihlangane nalo mfana ekuthiwa uvuma lapha phezulu. Angisamnikezanga isibhaxu kanje. Hayibo, hayibo. Ngihambisa ingane webafu. Cha bafu bengifuna umshaya nje ngingedwa. Uthe ethe ethe ethe. Athi 1 2. Uthe sabuka lo 2. Abe ngisho ngo 3. Ngihambisa ngani? Hayi bafu bengifuna umshaya ngingedwa. Ngithe ngiyambona uyahlehla. Musuba nemona nebhathanathi wena. Aphinda futhi wabuya bafu. Aphinde ngamphinda futhi. Ngithe mangibona kawu, hawu. Uppercut. Hawu. All right. Emva lokho ubese quleka ke bafu. Ubona nje ulele lapha phezulu. Masuthola ukudla udla wedwa. baba. Bafethu asafuthi ishaye sonke le bhathanathi manje. Hayi bafo sesobuye simbone elinye ilanga Kodwa umenze kahle, umenze kahle uyadelela Hayi baba. hayi hayi hayi. Yazi ngafike ngahappy kwathi namhlanje beshaye ibhodlela nje. Hayi bafo hayi ngimqedile. Ngabe ulamlile phela Ngimqedile bafo. Ubonela ngaliphume kanjani? Savele bafethu soshaya ibhodlela. Khona ibhodlela. Savele ozani ozani ozani. Manje bafethu ushayile lo mfana le bhathanathi kanje. Ngichitha mama makusakhona ibhodlela. Eh asazi. Ukumkhwayi khwayi khwayi njani? Yena uzamile. Ngathi ngakufuzisa nje bafo. Bafo ngaka. Hayi bafo. Phakathi wasenkangala. Nibizwa yimi umkhathazwe lonke. Niyamenywa emcimbini omkhulu. Omkhulu umcimbi. Lapho kuzobe kuba khona inkosi entshantsha. Hey, sikhathele ukuxhaphazeka endaweni. Sikhathele ukuxhaphazeka endaweni. Niyamenywa kube nizonandisa kumnandi, kube mnandi, kube njeya endaweni yasenkangala le phezulu phezulu lapho eMbhongampisi, lapho kubuya khona iy'nkosi. Niyamenywa-ke endaweni nonke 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 nonke. Angeke ngikwazi ukubiza zonke iy'godi, kodwa igodi negodi ngiyacela ifike lapho eMbhongampisi. Phakathi sendaweni siyaphinda sasho futhi siyanimema emcimbini ozobe ukhona ezansi. Isikhathi kuzoba u-10 ekuseni, nifike nonke ukuphelela kwenu. Nawe lapho uqebhula ufike uye ukukhamisa lapho kwamnyana. Nami umfundisi. Nonke niyadingakala. Ayi, ngeke ngikhathele. Uyena. Bangiholele bangiholele imali encane. Uyena umqhathi. Hayi, ngeke ngikhathele manje, uzani nonke kusasa. Hayi. Ngimshondele. Hey. Niyadingakala ngo-10 ezansi. Namhla ngikushaya. Ezansi ngo-10. Ngikhathele nje. Bonke ababephethe babo ngizobabamba one by one by one. Asamemezi la. Nange mfundisi ndini. Uyakhumbula mfundisi? Uyakhumbula? Uyakhumbula okwenza kuba? Nguwe osiphutha umcebo. Umcebo wababa awukho nje kungenxa yakho. Wazi ukuthi ifihla lelo nje kanjani? Sizodinga umcebo kababa. Khuluma, khuluma, kwenze njani ndoda? Lana ngithunyiwe. Thunywa abafana bami bethi angimemezele ukuthi bazobe inkosi. Inkosi yekungumfana lo ongapha ezansi. Abafaneni baka Gcwaba. Lo mfana bambiza nali igama lingihambele. Ulayisi. Bambiza ngolayisi lo mfana. Hey, hey, hey. Bazombeka uRice ukuthi abe inkosi. Bazombeka nje maduze. Cabanga ukuthi kuzoba uLwesihlanu ngo-10. Fuck man. Kwangathi kuyadina nje kodwa lokho. Awusho-ke mfundisi. Phela ubaba asekho esihlalweni kungenxa yakho. Ukuthathaphi lokho kushoyo ukuthi bazombeka uRayisi ngokuthi abe inkosi? Ngikhuluma nje mina ngibizwe yibo. Umakhalekhukhwini wami angiphethe. Ngabe ngikutshengisa izigaxa zemali abangisendele yona. Njengoba ngenza lo msebenzi nje ngikhokheliwe. Fuck. Lalela-ke mfundisi. Ngilalele somfana. Ngizodinga usizo lakho la. Ngidinga usizo lakho la mfundisi. Mfundisi ngicela ungisize. Ngakusiza impela kodwa ke asikhulume kwezokuhlekisana. Ngisebenza kwezokuhlekisana mina ngiyondla lapha ekhaya kithi. Mfundisi ukhumbule phela ukuthi impilo zethu zimoshekile nje kungenxa yakho. Akwazi ukuthi sengaphinde ngathi mangithi ngisize ngiphinde ngikukhokhele. Kunje nje namhla uwena. Ubaba asiyona inkosi kungenxa yakho. Nginamanga mfundisi. Wengathunywanga yimi emsebenzini zobugebengu baba wakho. Wengathunywanga yimi. So nje mina mawuthi kanjani? Ngisebenza ngemali yami. Mawuthi kanjani ke? Nginqamula idili la manje. Lalela-ke mfundisi, nakho engikuxwayisa kukho. Uma uzohluleka ukungisiza, ngizothatha igxathu engeze ulithande neze. Ngoba manje mfundisi, ngiyazehlisa kuwe njengamanje ngicela ungisize. Awuthandi ukuthi ukungisiza. Okay-ke mfundisi, uma kuthi akunjalo, ngizokwenza ngendlela yami. Yazi mfana wami, uma ufuna mina sikhulume. Awusho mfundisi. Unjani unkosikazi wakho nezingane zakho? Yena mfana ufuna kanjani unkosikazi wakho? Lalela mfana wami ngikutshele. Ukwazi unkosikazi wakho nezingane zakho. Yazi mfundisi, bengibone ngathi ngibona abantu engingakwazi ukuthi ngisebenze ngabo labo uma ngabe wena ungafuni ukuthi nginike lapho usizo. Ya manje mfundisi, zama ukukuvezela umqondo ukuthi le nto wayeqala ngizoyiqhubeza. Mfundisi, ngabe uzongisiza noma cha? Uthini mfana? Sibuye sixoxe le nto okanye uma userious ungilandele. Thatha ubhale. Ungakhohlwa mfundisi, unomfazi uney'ngane. Kulungile mfana ngikuthola usizo. Mfundisi. Haleluya Nceku. Amen. Chathi konke okwami nobaba. Lesikhathi samanje kuyabuya. Othi ke ngihlakwe ucingo. Ngazisa ubaba ngalesimo sanamhlanje. Ngimbambile umfundisi Mbumbulu. Indaba ezinhle lezi kubaba. Zinhle ngempela lezi ndaba kubaba. Ubaba asalibambe ngani ucingo? Baba phela bamba ifoni. Voice mail kanjani futhi manje? Into ezosiza la. Angihambe naye lo mfundisi sekubaba. Ya. Wow. Hello. Akuna into ocelayo. Ah, ngisho. Ufuna nesuphu mfowethu. Kulungile. Ngithe aqhamuke nakho iqhamuke nakho. Ngikwaziso ukuthi nalowo suku esabona umbala. Bento zokuyo nje lapho ubhulethe. Lapho shona khona. Ngisho ngoba phela sekukhulu kusamele kwenze. Ayizuba nalento. Wendoda. Unazivumelana awunqoba kwazi ibheke. Malume, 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 malume. Eh, malume besimbambe, malume simbamba, malume. Ayi ngiyamshaya nje malume. Ayi, ayi, ayi. Yes, malume. Mami usha. Uhamba nalo? Uhamba nalo vu? Baba, ima ngichaze baba. Ngicela ukuchaza. Uzochaza. Ngicela ukuchaza. Baba, ba umfundisi Mbumbulu lona usengakolethu uhlangothi manje. Yini? Cha baba. Hayi, mina ngifune ukuzwa lutho ngalo mfundisi lo. Ngacishe ngafa ngenxa yakhe lo mfundisi. Akukho ke ngizokuzwa mina ngaye. Baba, empeleni baba bese ngingakhuluma naye umfundisi. Kwawukuthi umfundisi yena uthi akanankinga ngokuthi engingakolethu uhlangothi. Ukhuluma naye ukuthini? Ukuthi ebengakuthini ejiye futhi naye esijikele futhi uzophinde esidayise lo mfundisi. Aphinde afune ukusibulalisa futhi. Baba, ngisivumelwano sami naye angiboni sengathi. Kuningi esingikukhulume naye baba kodwa sizoba sesihambe sesibona ukuthi uma ngikele abe ngakolethu uhlangothi baba. Sizobona kuhambe kwesikhathi ukuthi uzimisele ngaso. Ngizwa. Uza nani ngalo mfundisi ngoba esesengathini? Yini akiza ngayo? Empeleni baba, umfundisi uwangaziswa ukuthi lolu lwesihlanu kuzobekwa umfundisi. Ngakho ngithathe kuye. Ngoba ngeke ngathi naye ufuna ukukhulumela esithubeni engabe. Ngase uma ngikhombisa phakathi kwami. Ngase ngibuzwa ukuthi abengithathe umfundisi. Ngoba mina bese ngibuzile isifuba sami. Ngibe sengifuna ukuthi ngimthathe ngimsondeze kuyena. And ngokubona kwami baba ngike ngabona sengathi kuzosiza ukuthi sibe nawo umfundisi. Ey'ntweni ey'ningi ey'sazoyenza noma engisazozenza. Empeleni ngathi lena ngifundisi eseduze Wena ndoda yami njengoba uzojoyina thina la ka ufika nani nofika noma mfana omdala Isizwana njengamanje miningi kakhulu ongawuba yikho into engingayazi enidingayo kodwa-ke bese ngitshelile nayo baba kwaba khona ukhixikixi ukhixikixi uyangazi-ke nawe ukuthi mina mangikhuluma ngikhuluma uyayazi ngivula mlomo kudala sasisebenzisana nawe ngikwazi mina sisakhula usathi inyanga na hey uyayikhumbula kodwa ngalezo zikhathi asikho lapho ngoba manje sina umsebenzi madoda enidingayo nje ayikho into engingayazi ngalabafana. Cha, ngiyakuzwa. Nduna. Singasebenza ndawonye. Hayi, nami ngicabanga ukuthi sihlanganise amakhanda amanye sibone kanjani ngoba nesikhathi siyangishaya. Ngathi mina baba, njengoba sekukanje.